kunabantu uNkulunkulu namhlanje lana azosephula inqalekisa, sephule ibopho phezu kwabavula iminyango evalekile. Kunabantu okwafunwa kwathiwa akekho ngaphumelela emndenini wakini, kodwa namhlanje ngisomemezela into eyodwa. Kwakunjalo ngalesa sikhathi, kodwa manje ngikhuluma into kamanje mina. Kepha manje sishintshile izinto, kungenzeki kubantu, kuNkulunkulu kuyenzeka. Okungenzeki ebantwini, kuNkulunkulu kuyenzeka. Bazalwane, uNkulunkulu kanamsebenzi ukuthi uzalele emndenini weyinqalekiso. uNkulunkulu akanandaba ukuthi abantu bahambele baya kwamhlaba uyalingana, baya emanguza bayovala, wena bavala into zakho. Abathakathi bona bayavala, kepha thina siyavula. Okungenzeki kubantu kuThixo kuyenzeka. If you believe, say yes Lord, yes Lord, yes Lord, yes Lord, yes Lord. Wathandi uNkulunkulu ngitshela wathi mawukhulumisa ngizolifakazela. Angeke phela uNovember uNkulunkulu angenzanga lento ayisho lana. As long abantu bazolalela bakholwe izwi likaNkulunkulu. Hey futhi inkosi yami, yabona abantu kakhulukazi abangathi bavaliwe, izinto zabo zivaliwe, izinto azenzeki. Yabona labo bantu labo uNkulunkulu uzodemonstrate amandla. Anginamsebenzi ukuthi inyanga eyakuvala isebenza ngani, noma ngabe isebenza ngabalozi. Namhlanje ngizodila ngabalozi. Abalozi uhlobo oluthile lamadimoni, imimoya lena efakwa kodwa kwesami ngakhuluma yini la. Abalozi, amadimoni noma imimoya ekwazi ukuzwa uma ngabe niplane izinto nikhuluma. Abalozi bayezwa bese batshela loya muntu lowa ukuthi baplane ukuthenga imoto, baplane uku-extend umuzi, baplane ukwenza izinto. Umangala abantu banihambele phambili kodwa nikatsheli muntu, kodwa abantu sebayazi ukuthi kunezinto eniplane ukuzenza. The devil is a liar. Namhlanje abalozi ngibavala izindlebe, namhlanje abalozi ngiyabadestroy, namhlanje imimoya abathakathi ngiyayidestroy. Yayi zonke inyanga nabathakathi abakhona la eZululand ngegama likaJesu bazoza umlilo bathi fire.